Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyonga yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Wesizwe, Babu Jabulile Mfana, muhle ungathi ikhehla lomlungu. Uyazi ukuqala kokuhlakanipha ukusupport iPirates. Yabona uqoya lo black and white. Uqala ukuhlakanipha ke. Bopha phakapha. Uqala ukuhlakanipha ukusupport iPirates. Namhlanje sivakatshelwe Babu Mbunda osuke enkampanini enkulu ekuthiwa Abakwa Mguduza Natural Herbals. Noma natural herbs basendaweni eseDurban North ngase Phoenix kule suburb engapha enamarufu agreen wena oyaziyo ke ozobona uhambe eDurban North ukhuphuka freeway N2 uzoyibona lo suburb yabo ingakwa left angisho ukuthi yena ngidayisa namhlanje sizothatha isinqumo esingayisoli ngaso idate 03/10/23 kuzuthi wazi lento lena esikhulumayo sikhulume nini ingabe sengathi siphusha amavideo amadala Babu Dokotela akasashuthi ngithi mina ubaba lana kwewabasaba nayo inhlelweni ezihlahlukene namhlanje uphinde wathi ufuna ukuzoshutha sathi thina siprove ngepayment ukhokha kuqala ushuthe emuva confirm ipayment yakho kuqala ungathi uzokhokha esangweni akhokha esangweni ukhokha kuqala sizokushutha ke nina bakaMguduza bathume wena question why they trust you. One oqalisa intenzo be interest bakaMguduza ngicabanga ukuthi potential enginayo not like eziseni kuphela kwi South Africa yonke baningi abantu engisebenzisana nabo baningi kwezokuxhumana kwi media labahlezi bengibona khona bakusayinisile into ekuthiwa iNDA non disclosure agreement ngoba into eyenzekayo thina siqasha abantu abafana nani nizosho presentela mase nitshontshe information what about ukuthi abanayo into ukuthi mhlawumbe ngagcina usuntshontshe info opha manje you got too much information about the company kwenzeka kanjani lapho one amadoda engiwasebenzelayo ngizokuchazela Dokotela one ngiyawasaba nangomuthi ngiyawasaba nangesibhamu okay angeke ngize ngithatha ama chance last time ngeke ngachaza ukuthi uMguduza wekade uDokotela wamasosha so yalazi isosha hayi lamasosha manje labanezise inkulu nana but isosha nje elalekade lihlala ehlathini uDokotela wabo uyashanje futhi isibhamu nana what about story identity ngelilanga nawe ugcina usuba uMguduza akukaze ukufele lokho nawe bese shintshe straight uba uMguduza okay vele abakaMguduza Dokotela ngeke ngize ngikufihla sekhona abakaMguduza abawuDokotela laba besilungu sekhona labangenile abawuDokotela wenyanga sekhona abakaMguduza driving school sekhona abakaMguduza noma singcwabisane funeral cover so sebe abamguduza bayakhula kakhulu namhlanje yini osiphathele yona okay namhlanje ngicela uDokotela ukuveza ukuthi kunabantu abangama clients ethu akade beorder i-treatment beyishime beqede ngoba wonke ama clients ethu senze follow up hamba kanjani treatment bebuye besitshela sebe right but abanye so after 6 months sebephinda bazo order only so find ukuthi sibanika nje i-treatment kanti bane free radical so bayisebenzisa treatment but isifo siphinde sibuye or else bayisebenzisa i-treatment kanti sibanikeza i-treatment igazi labo alinwanga alenza nge-blood purification yes so manje sesathatha i-decision yokuthi wonke umuntu esimnika i-treatment yethu asiqalise emklini igazi ukuze uma ingene i-treatment ingene egazini direct asibuyele kuma free radicals because free radicals are number one cause of any disease ukuthi siloko sibuyile because they are always present yes ayikho into wena okwayenza to purify the blood against free radicals yes ngoba ngisacabanga ukuthi ke uyafika umuntu uphethwe isisu literally umnika umuntu wesisu but isisu sakhe simphethe asibange sibangelwa ama-asi awufuna ukudila nama-asa wena udila ne-gastric ukuthi nje ulunywa isisu sokunika into ezodambisa isisu mina ama-asi uzozibonela number 1 Dokotela that is why we decided ukuthi
asiwahlangabezela ama client imali zawo weingane zabo le and laba order ngayo and impilo le ngaphezulu kwakho konke impilo le and abantu basebenza kanzima imisebenzi ayikho so sasho ukuthi it's not about selling but at the same time ukuthi abantu bebe healed so manje wonke umuntu simnikeza into yokucleana igazi kuqala before adle treatment ayingene egazini eliclean yonke udoti uflashekile then uma seyidlile treatment yakhe mase simnika istop nonsense esivala ukuthi lo msabo yes ungakwazi ukusinika nje just i-layout noma i-catalog ukuthi ahamba kanjani ama product yiphi product ebesingayazi or mhlawumbe enifuna ukuthi sigcine siyazi okay one okokuqala ama i-product size ama products are very professional dokotela aqhamuka khonto ngama tea bags kungathi ama tea bag kungathi ama juice ngathi ama polish but ama products are useful and are powerful so ama tea bag ongabona ngingakhombisa ama tea bag awu4 uzuthi hawe into efanayo le kanti mase uyifaka emlomeni yenza izinto ezingafani sinamathepeka clinic akhipha wonke udoti alapha umuntu onekhanda lingapheli njalo wena une headache unenkinga ye stroke yikho noma into la i-tibek like 3 roses 4 roses 5 roses no li unique lona it's a body cleaner yabaka Mguduza yes ilapha abantu abanenkinga ye stroke abantu abanoma ulcer abanamagazi elinama clot abanesifo sokuwa ama joints abhlungu liya clean nje everything impela dokotela lama tipex okhuluma ngayo kusukela straight ngene Shoprite uzathola no ngeke uzwathola dokotela ngeke uzwathola okay because lama tipex awahamba hodwa khona i-product engisi imake njengamanje nginengane nesifo sokuwa I know someone nesifo sokuwa ngimele le tipex uzayithenga phuza ama tipex abangakho futhi one sesisumuntu akathatha 10 kuyaphezulu but lama thipeka ngicacisa dokotela awahambi wodwa umsebenzi wawo ucleaner wona la ozohlala khona i-treatment okay nina i-treatment sina i-treatment yalokho but yo wonke lama thipeka asiza umuntu sicleana umuntu ozodla i-treatment yethu noma ngabe unalezi zifo lezi engisibhalayo ikhona i-treatment yalo ikhona treatment yalo mina ngoba ngithi wena nje ngakho ngibuza ukuthi andani mhlawumbe i-treatment case bunga senephuzo nemsebenzi no ayacleana kakhulu dokotela yabo nje umuba uhlezi uchaza ekhaya manje ikhokhi manje inyongo iyasiza kakhulu siyacleana then singinike i-treatment yalokho ingene endaweni eclean then ukuthi ufi treatment ifihlala phezulu kwamafutha usho umuntu ofuna ingane ngamsese sine khomba yabantu vele abadinga ingane and sineyingane vele seyiphathwa nesishuthelwe zona njengoba ingane seyikhona i-tibek ilona lihamba phambili okay then kuzi treatment yabantu okucleana isinye isibeletho yonke into sinikeza ubaba iphalish elimenze be ne sperm esiningi and sibe clean so siya isperm clean ingane bayashuthela bakushuthi ingane hayi ingane bayashuthela I lose but ingane bathi ama client kodwa khona abakusho ama client no ilento yama client ade ngifuna ukuthi ufisa ukuthi sicacise dokotela ama client esithole irespond enhle kakhulu wona but asawafune ephinde buye umuntu esesimkhokhe esesimnika treatment yethu asiqede ngakalokho ebuye sengasithatha ama chance sengathi umlingo yabo ingakho ukuthi asimcleane umuntu mase simcleanile senze show segcine simnika stop nonsense ingakho wonke ama clients amadala ethu uma kuukuthi nawo asayathenga manje athenga methenga nge1500 sikaphezulu sesibanikeza stop nonsense mahala ama clients amadala sinawo vele database ya wonke ama clients amadala muwa order nje kuthina sinayo i-database yakho so ngini stop nonsense mahala wena oyiclient leselidala yes Abakwa Mguduza banabo yini umnyanga noma banabo yini into enokwenza nokulapha ngokwesintu ngokujulile lapho dokotela ifuna ukukhulunyela libuko la dokotela ngoba ngisho ukuthi abamguduza bayakhula bayahlangana babaningi ukhona omunye ongene phansi kweumbrella yamguduza oyinyanga owumfowabo we-founder vele but ke yena angihlangani naye angithandi le ndoda inomuthi omumbi let me tell strong maybe ngangakushare lesi story dokotela sokuthi usisi lo ngicela ukuthi usisi noma athi umama uyaziwa udume kakhulu wafika kuyena wableed amengene egcikeni lakhe so ubona ukuthi abantu abakanje umuzi omhlasela ebusuku umuzi wakhe uphenduka umfulo omkhulu manje abantu abaphatha imithe enje dokotela angihlangani nabo ingakho noma beyenza lento
but uyenzela le ngoba nama kwangitshela wathi ngifuna ukuqinisa nani athi ayi angifuni nje ukuhlangana naye. So umguduza lo engimsebenzela straight uyena olanda izinto kumfowabo ebuye nginikeze ama client. So ikhona into ekhona ayikhiphayo umguduza lo oyinyanga ebizwa ngokuthi acceleration. Yona isebenza uma kuukuthi washonelwa abazali bakho awuyithathi mabesaphila. Ibizwa ngokuthi acceleration ilanda isifiso into abazali bakho bayakufisela yona awulandi yona awuyithathi besaphila ngoba futhi isiza nje ukuthi abazali bakho bakufiselana uthatha isifiso sabo besenze siphile kuwena noma sebengasekho nezinhlanhla zabo because vele ngeke besenzela ukuthi inhlanhla semephathuneni but wena uyakwazi ukuyivusa iphile kuwena. Ibizwa ngokuthi acceleration yenza abantu ade kufanele bethole umsebenzi ngoJanuary bewothola ngoNovember this year kade kufanele bewuthole ngoJune next year. Yenza ilokhu uzamishe. Angiyithandi ke yona ngoba yamavili abantu abasebenza kancane noma bangayikhandli kodwa bafuna ukuthi be-earn izinto ezinkulu. So mina ngiyangisupport ukuthi umuntu akasebenza kakhulu and akayimisela. Ingakho ukuthi into ephathwe lo munye umguduza angiyithandi because kwayena uphatha umuthi omubi lokhu lemithi yangempela emibi kakhulu. Yes. No kulungile mkhulu. Inamba yakho makuthiwa siyidinga ngoba lana osibhayelanga thina sifuna ukuthi kusasa mase kuthiwa sifuna sisho ukuthi thina inamba yakho uyayazi ngekhanda. Inamba yafoneleka futhi ya WhatsApp ithi 076 343 2216. Abakwa Mguduza laba on Facebook page Abakwa Mguduza uyabathola muthi nje abamguduza on Facebook page uyabathola. If ungimailela email ingena kumina futhi direct ithi thokozani.mbunda@gmail.com. So ingakho ngithi bonke abantu engiba expectile ama client ethi amadala ukuthi asiwanike stop nonsense uma sephinda order wesibili nokuthi umuntu uyachaza ukuthi iproblem yakhe yini asiprophet uyachaza iproblem yakho yini usuhluleka uma ukuthanda usitshela usekuhluleka obani o-BP abangalawuleki oshukela abangalawuleki then sikwazi ukuthi leyo nto sikucontrolele yona thina ibe sezingeni but at the end of the day singinike stop nonsense ukuze leyo nonsense ingaphindi ibuye kuwena. Sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babe sizibawujabulele siyathobeka. Siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.